kunjalo-ke lapha baba ke uJohn Zex ubaba uMzelemu simdonsa phansi airport Edward sanibonani lapha ngomchavuna sanibonani kulo lonke lamabhaca sanibonani nje-ke i-South Coast yonke nase-Eastern Cape ngiyasuka sethi kude kakhulu masula lapha siyababingelela baba uMzelemu siyababingelela siyabemukela njengoJohn Zex la-ke kulona uhlelo uGugu Lwami awubingelele umbukeli woGugu Lwami ekhaya bese uyazethula kafishane nasengithe kancane kodwa umuntu bebe kahle mezethula ukuthi ubani udabukaphi Kuloto ubani wazi Thoza kubishi babadle ngoba ngiyabonga kakhulu baba ngiyabonga nethuba lokuthi nami ngikwazi bangizofika kuGugu Lwami mina ke igama lami liphelele uJohannes Sibongo Mzelemu kusho ukuthi ngase ngizibiza ngokuthi uJohn Zex uhamba kanjani uSpicer kanjani kanti ngathi nje uJohn Zex nabasebenzi kunomlando ke mase ngichaza uma ngithi nabasebenzi kusho ukuthi uma ngithi nabasebenzi abasebenzi labo ngithi uma ngidlala ke bedlala stage bengibheka ibona ke abasebenzi abakade ngidlala nabo ngiyakuzwa lapho uyakhala ukuthi bayanda abashana mabebizwa nangesibongo sami ngila egceleni kanti ubaba wabo ngempela kusho ukuthi ubani kuba inkinga ngoba uthatha abashana lobandile kodwa akho lutho lingena ekhaya akho umkhwenyana ofikayo ezolungisa kumele ngabe kwanda inkomo kahle ngabe kwanda inkomo kodwa manje kwanda abashana siyabukela baba uMzelemu hayi ngicabanga ukuthi-ke sizomnandi kakhulu uhlelo lwethu namhlanje kunoke lesigijime kamnandi sikunikeze yena-ke ijika-ke lento manje sethi-ke nibahle amantombazane nibahle wey'ngane zobaba ubaba-ke la uJohn